Siyabonga.
Ngiyamthanda baba. Usho wathathu babana. Kabashe. Ngiyathela kwenu phakathi kwekhaya. Ikhaya ke lesibili lika baba. Izinsizwa zazikhona. Owahlula umakoti. Izinsizwa zazikhona ngicasisela lekhaya eMlazi. KBB. Ngicela nje ukuthi angazi ngoni wena siyolawula kunalezazidle lapha ya kunalezidle lana engithatha zibe yibanda kunamakhula box kunobhiya ngapha I think ama-cider kodwa ke sisizane nayo namanzi lapha amadeshi nawo omunye ubhiya lapha masikhipha sifake ukuze kuhlale kubanda sengishiya wena mnguni ona kumfana kumfana kunenye department nabhizi ngawo lapha kodwa bengithi nje angiyithule kuwena mnguni ngiyabona Wena usilo. o driver Kabakeli.